Sigqemeza noproducer wethu Ithimba nabalaleli bonke nje bokhoze FM. Mazabe khulu. Asibingelela abalaleli emakhaya nosigqemeza noMroza noThembeka kanye noZama awakhumula. Ngibingelele umlaleli ekhaya ashenge ngithi Mthiya. Ngibingelele nomacele lapha yana. Sibonge nje ithuba ukuthi sibe khona namhlanje. Hey. Yo. Ukuzobhongela emswaneni ngempela lokhu silimele kwathina sebenza naye kodwa besingeke eduze kwakhe kakhulu usuku nosuku nina beniba naye studio. Ikakhulukazi uproducer ngoba usuke ezokhuluma nawe njalo noma ngabe kuthiwa usekhaya kubo noma ngabe yini nikhuluma noproducer nawe and then WhatsApp noma nge-call kanjalo no-technical producer ngicabanga ukuthi kuningi ebekade nikhuluma mdonso. Hey bafethu silimele kakhulu. UBK njengoba usho nje ukuthi belingaphela usuku singathindananga singakhulumanga izomsebenzi ezangaphandle because uBK ube umngani more emsebenzini but nje ube umngani ngasho ukuthi ube ubhuti bese ube nenhliziyo enhle uBK emthanda umuntu engafuni futhi ukubona omunye umuntu ephatheke kabi uma ungenakho ancamela ukuthi yena angabi nakho efuna ukusiza wena bese kuba ke nje nkosama mahlaya wow BK umuntu wamahlaya umuntu wamancoko bafethu silimele endimeni nje yokusakaza ngishilo nayizolo sihambile siyobona kwamacingwane ngasho ukuthi silimele khona abantu abebesazofunda lukhulu kuBK kodwa ngenhlanhla ngiyathemba futhi ukuthi khona abanye abafundile okuningi ngoBK so nje uNkulunkulu siyasibonga isikhathi asiboleke sona sinoBK sabona okuningi nathi safunda singoza kwabo guys amahlaya mina ke besingaqeda ukukhuluma singahlekile noBK ngizokhumbula nje sihamba siya kwi-OP mesihamba uBK shothi isikhathi ke vele ube ungeyona umuntu esigcinayo sizosuka eMelmothi ngo6 ngifike mina mhlawumbe ngo5:30 uBK wazofika ngo11 awusu ngilokho ngimfonela B ukuphi okay B ukuphi ayintombi ngiyaphuma B ukuphi agcina athi yabona ke ntombi ngicela ungabisangifonela ngicela ntombi angithi ngiyakwazi ukuthi ngizokuthatha kuphi ekukhuleka ntombi ungabisayithatha ekukhuleka ngibona ukuthi umoshane etime yakho ungabisayithatha nto but konke lokho uzokusho ngomoya okahle ophansi ubona ukuthi ngabe ngisamfaka istress lo muntu ngabe ngisamfonela guys kuningi ngelinye ilanga nakhona futhi asiya kwi-OP wangasigcina isikhathi wafona ngo10 to 9 show yaqala ngo9 wathi hayi ntombi ngibona lento yami ingitshela ukuthi ngizodrive 2 hours so ayizofika ngo11 ngathi mina BK ayi vele ulali lapho khona wathi hayi ntombi ngathi mina ngicela kube wena ke B ofanele abaphathi hayi njengoba sengifanele wena ntombi sengiqedile sengiphumile mina ngoba ngisaphuzile ngomfethu umfowenu lo yana nibafishane ndawonye futhi ngiyaza ngidelela nobabili ngokufishane bensini osigqemeza la ngabadeli uBK ubemangaza ngempela isebenze naye iminyaka emibili kuSigiya Ngengoma ube uthanda umsebenzi wakhe lokuthi uBK nominini noma isebusuku 11 akufonela fanele xoxe ngeshow ngikhumbula ngelanga sizokwenza uhlelo ezekhethelo ngangalizwa kahle ngiqamba mlanga ngoba ngokwami ngangifisa kube i-top 10 nje kuSigiya Ngengoma kodwa sahlala i-hour phone nengichaza explain lento echaza but ingayizwa but wagcina enqobile ukuthi ayizoba kanje into siphongo izohamba kanje endabeni yesikhathi ke le hayi bengathela uBK uthe njengoba seqala sigula bengasazwani nokudrive so ekseni bese ngazi ufuna ngimthathe lapha ya kwakhe ngize emsebenzini bengifika ngo8 ngisengaphandle kodwa uzaphuma ngo22:09 ngimlindile nje ngize ngicasuke Anifike emotweni afika kula mahlanje uBK angaliboni. Hayi nabona ukuthi sekulindisa isikhathi esigaka. Uyabona athela abafowabo athi hey
iqashana uSipho le izele iqashana le yabona insizwa kusho iqashana njalo nawo nawe ufuna iqashana but ubuye ngiqashana nanokuthi uBK into engichaze ngayo ukwazi ukuthi angi-introduce kubafowabo ungabazi kuyimanje abafowabo sengiyabazi ngabafowethu nanokuthi njengamanje njengoba endlule emhlabeni ucingo manje lebafowabo bethi hayi Sipho akasasekho bacingana yabona so nje umuntu obephila enobuntu ngempela ngiqhamba amanga futhi uBK uma ngabe enza uhlelo wangajabula ngalo ngoba sokube before nathi Sipho ngicishe waSigiya Ngengoma yonke ngifuna ukuyilalela ngizizwe ukuthi ngisakaze kanjani ngoba uthanda umsebenzi wakhe eyi sakhuluma yonke indaba ke kaBK ngiyazi kuthiwa kunengoma ayithandayo inyoni yami le uyithanda ngoba yini likhumbulayo ngale ngoma sakho Bingelela. Ngosiyami. Bambani. Wayichaze kakhulu lapha esithi ngilala ngadlile ngilala ngembethe ngilala emabhayibhini ngangithi ngisamela abantu abami kanti angibuza ngelangeni wethu man hayi suka ngathi inyoni yami ratata akasethele le ngoma akasethele le ngoma ah ngadosh nenkingo
cha. Webike unomono. Webike unenkingoni. Yasho mnandi madoda insizwa. Umtshengizeni mfana kaGcwenzi indidane mamzukudida abaningi. Ngoba amesha intombi ikhulula kuzexega amaduka emakhanda onini. Awusuka madoda. Asuka. Athi yoni yami. Ayikhuluma ngebisi lensizwa lapha iyakhuluma lensizwa ngebisi. Unemono neBK. Wathula. Why not shedding? Bakithi. BK!
Phambili Sigiya Ngengoma bekade Sigiya Ngengoma impela no BK. Futhi ohleze Sigiya inhlizweni zethu noma angalala ayaguqa kwethu. Waguqa uMacingwane, waguqa phakade akagugi, waguqa uMacingwane esengonyameni. Istamp below. So to BK yaspelelang. Ay yaspelelang. Ay yaspelelang. Ay yaspelelang. So to BK yaspelelang. Ay yaspelelang. Ay yaspelelang. Ay yaspelelang. So to BK yaspelelang. Ay yaspelelang. Ayas so do plagadas pelelang. Ayas pelelang. So do plagadas pelelang. Ayas pelelang. Ayas pelelang. So do plagadas pelelang. Ayas pelelang. So ilo msangano ke behlele siwuthola salade. Kodwa ufa kanjani umuntu nekhono elingaka mthiya? Ufa kanjani umuntu nekhono elimangaza kangaka? Simngcwaba kanjani, simfihla kanjani, silibeka kanjani? Silivale sithi end of story. Bebaningi abantu abafunde kuyena uBK ethathe umculo kaMaskandi wofaka eMALUSITV, wofaka koGlama, wofaka koze wonke labantu laba excuse me ngiyangithona wafaka excuse me sengiyabona futhi ukuthi indaba ababhali bezincwadi mekuthiwa abantu bayabhala basuke bebhala into kanje ngoba khona abanye abantu abasazalwa namhlanje abangamazi uBK but thina siyafisela ukuthi ukube bebekhona so ngiyathemba ukuthi bakithi emlandweni yebo siyalikhumbula icengwane bakithi siyalikhumbula asho uMaskandi athi akufunda athi wonke umuntu abane matric athi nasi isikole sami matric excellence ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngiyawuthola umatric eyithanda imfundo ethanda education naye ngiyakhumbula egraduate la kwasuka umkhozi loma ngenyawo bejabula abaphathi bethu bebona uMacingwane egraduate wasinikeza ugqozi ingakho ngithi siyohleza simkhumbula ngayo yonke into izwe yakhendla hamba kanjani ndandana bakithi kumna ngenze i-event umthiya ngenze i-event sengiyamfonela ebusuku umthiya lo masipala uzuthi wena usuzobakhokhela abaculi angisazi awungikhuluma abaculi yabona nje ahleka hawu sabathini hawu bona wamkhulumela nabaculi ngoba abantu balindile abantu abazi phela abantu bayasithanda abantu abazi and nami umulethe into ulethela abantu endaweni abangakaze bayibona kwakhuluma noNgelovi wakhuluma noGcoka Melisho uKhuzani uyabona nje wakhuluma osomnandi yesabeka kwabamnandi insizwa ngempela ibingenile ngempela endimeni angifuna ukuqamba mangibike somkhumula kakhulu ngamandla nje benawo ekusakazeni kwezokusakaza neqiniso ke benalo bafethu insizwa ebiquiet ebikhuluma lawo magama ambalwa kodwa benesiqi mayisiwashile uyibona ihamba kancane ihudule inyawo lingaphakamisa ihudule namagwegwayo futhi bayazi indaba yegwegwe ukuthi kinalo igwegwe layo ihudule bafethu BK ayilungile phakathi nanomncoma nje mangabe wenza into BK ubencoma ngiyakhumbula nje ngoDisemba ngisekhaya engishaya ngevideo call ethi isiphongo sowakhile ekhaya ujabule kanje impilweni yofana ngikula nathi isiphongo ngabe nalo ekhaya ngathi ngikhombe ekhaya siphongo kodwa ngisengakhile ekhaya so uBK ubencoma mangabe wenza into yabona wesiphongo selapho mina wakwangicorrecta engilungisa edabeni leyibongo ibongo nami ngifika phela kuMaskandi hayi akanazo nezibongo kumele izibongo ngathi kusami ibongo yini konje ibongo ila kufanele usho khona izinto vele ibongo kufanele uyibonge ezigame kodwa ayi nami ngasho madoda phela ngihlukumezekile ngiyeza ukuthi hayi abantu bangihlukumele ngithi ngimazonda hamphakamisa koza kwabo wangifonela nje ngelize sakazi shwazi ibongo zami sengena ngisho egazini esakhuluma mhlawumbe 2 hours wathi na manje ngicabanga la ukuthi uyiyeke lezi ibongo ibongo zanje manje yabona lapho ususikhona amazonda yakuphakamisa koza kwabo ngithi na umfethu wayicabanga ukuthi ngisho kubathe wena mawucabanga uthi yazi ukuthi kumuntu ogangile uyacanga usho kuba koza kwenu labo sebenza yokunamathela
yakho lento iyeke ngazi yeke ibongo zami ngathi nje yazi wathi mina ukungizwe ngiyibonga ngathi cha ngize ngakuthi ungayibongi nawe ungazothi ungayibongi Yo. Kumba ngempilo le power. Ngibingelela ukuthi ti. nje kusasicule sobabili sithi nje taka Sengishiyelana nonjiji wafethu. Lo muntu angimazi ngathini. Yo, sipho mfethu ulahlekelwe Mdonso, ulahlekelwe Bingelela. Wakumukela wakuphatha kahle ngezandla ezimhlophe ngoba ngisho nje ukuthi lokunguthi angilungise into engaze ngilungise umuntu babehlabe ngizwa abantu sengena futhi nakubantu ukuthi ngumazonda ngiphakamisa wathi nje phansi nalezo bonke omunye umuntu onenkinga onomono wabona nomono wayengekasho ngoba lento vele bingilimaza uthe bayiseyisho ngibekele wathi wangibuza wathi usho kubani wena ngasho wathi ngiyabona bafo kodwa yakulimaza aya ngapha lento ngishakuleli side ngicabanga ukuthi uSipho ubengahlulwa ukwenza ipromo ngoba ipromo ehamba ngenyawo ubengaphatanisa ukuthi ipromo ngizoyenza ngoba lo muntu beyipromo yabo uBK bekulula nje ukwenza ipromo ngayo uvula umlomo yabo usiwazi ukuthi abona la ine-red moment noma ngabe into azoyisho noma ngabe into azoyicula nesingisi sakhe kakhulu yabo uBK bekuyinsizwa leyana bekuyinsizwa nje Mina ngicabanga iscript mengiprinta mhlawumbe iscript kukhona iclient or i-guest usibuka kanye usuka lapho usholo kwakhe and umuntu uzophuma happy ufuna lokho Jabot. umama athi ayikhuleka Donso ubest kodwa ubest khuleka unganyabi mina ubest ngingaphatheki iscript akasilandeli yo guys uzokwenza kanjani uphuma ukuthi ujabule uzufe ubest wena ubest uBK Madoda. sibamba umhlangano kaSigiya Ngengoma ikingathula kanje inkuzi akhambelethi asimbona ngani Ngiyala siyabuya siyabuya. Ayithi koma siphuma ngayo utendeleni abantu yafana. Okay. ngisho asithola shothamba ethola ngaleya sidedeleni yona nje iyo ithi zidedeleni Awuthi ngidlala modi yona. Sithanda Macingwane ubheka abakubo uPrince gama wayiqamba lona ngoba efuna la ukuba negama lesingisi esikolele lithi Prince ngoba wathi mefike bona zonke zisho amagama esingisi Bangakwazi le force ukafona wena lo. uyidlala forward thanda iqala ngemouse lapha esekelele kuround nendawo sitheze khethelo Yona. Okay, usempakile ikhiphe ebhala ukuthi bheka
bafowethu siqale ngawe Mathabe khulu lakho nje lokugcina mfowethu ongavala naye. Siyabonga nje ukuthi nisikhumbule ukuthi emlandweni kaBK nathi sibekile isandla sabakhona sabantibi naye emsebenzini wakhe. Siyabonga noKhozi FM ukuthi lukwazi ukusilandela amaqhaba afana noBheka Mchunu ngoba namhlanje ngabe asimazi ngabe namhlanje asicelebrate impilo yakhe alala phumulo phakade phumula amagcingwane. Phumula amagcingwane Ntonto. Bafethu siyabonga kakhulu ngethuba elisiphelo nokuthi sizophefumula ngeqhawe lethu ebesigijima nalo isocial lethu. Sibonga kakhulu nakubaphathi sizizwa nje sifudumele bayasiduduza. Siyabonga kakhulu sithi cingwane sithi phakade sohlale sikhumbula njalo mfowethu. Mina nje okwami ukubonga emndeni waMchunu ukuthi umacingwane sibenza kakhulu naye. Siyabonga kakhulu kumacingwane. Usambe mfethu nami nje okwami kunina ukubonga kuwena bheka bakubo Prince wabaMchunu wangitshela ukuthi leli gama wayiqamba yena esikoleni ngoba ebona abanye benamagama esingisi wayesethi naye uPrince. Siyabonga sifunde likhulu kuwena sifunda ukuthi ingane zakwenu uyayithanda nekhaya uyalinaka ingane zakwenu azihlupheke kukhona kunqamela ukuthi kuhlupheke wena ethanda imoto ubheka eziclean hleze manje mraza kwangathi imoto manje iphumaphi imoto mangabe ku kanje ehleze ngithethisela ukuthi imoto mhlawumbe ingcolile ngiyakhumbula nje nginemoto ngingazi ukuthi ngizoyi operator kanjani. Ngiyakhumbula eyithatha usuku lonke eyilungisa ethi mroza uhamba ngemoto iyashisa awazi nokuthi ekhona ingakuphi zonke lezo zinto ayikuhleke abuya zokuhleka emoyeni kodwa nje siyambonga kakhulu ubheka sohleze simthanda. Lokho safama uthumela siphume sikhumbuze ukuthi namhlanje ke kumhla ka15 ngo12 nemini uzoba ke nespecial thing kuma inkonzo ke sesikhumbuzo yakhe iyobe isakazwa bukhoma ke la emsakazweni. Abanye bayakwazi ukuphumelela befika babe khona bukhoma abanye bayakwazi ukusilalela ke eRadioweni olalela nemsakazweni uzwe ke konke ke okuzobe kukhulunywa ngalo leli qhawe. Le ngoma ke le iyodibana nini ngenye ingoma ayithanda futhi. Mhlawumbe sisiqinisekise nesikhathi mthi ukusukela nje emini namhlanje ngo12 ukhona le. Hey. Iyodibana nini? Ithimba likaMacingwane abesebenzisana nalo njalo ngomgqibelo kuSigiya Ngengoma abebambisene nalo uBingelela uMdonso uSiphongo babhonge emswaneni ngokuhamba kukaBK.